Siyakubingelela Sipho Makhabane, the big fish. Siyakwamukela kuleli hlelo eshilo la sithi khona uhambo noNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu mazethu, ngiyabonga kakhulu. Ngibingelele abalaleli emakhaya boKhozi FM. Kuphila bekhona. Sanibonani. Yo, kwayinjabulo namhlanje ukuthi ngosuku lokuqala nqa sibe nawe. Sishaya izandla sibonga nje ukuthi usukele eMpumalanga uthi cha ukufika ngizofika ngoba ngiyafuna ukuthi lolu hlelo mangabe liqala namhlanje ngibe khona ngizokhuluma nabalaleli ngiphakamisa amandla kaNkulunkulu ukuthi lo Jehova esimkhonzayo wenza izinto zenzeke. Angibuyele muva ubig fish lesimazi namhlanje Thima ngabe qhamuke stadium kusangana abantu bagijime bachwaze estadium osethuma ngabe kwiconcert bathi abantu encore bathi akangayehli estage owathi noma esethu uyibeka phansi intambo wathi ngiya retire bathi abantu ngeke big fish ibuyele studio sisadinga ungubani usukaphi ngobe ngikwazi njengabanye abantu awuthatha usibeke. Ngiyabonga ngadinga ukuthi uyakhumbula ukuthi kunencwadi ekumele ngibhale ejeni uma ngathi ngiyayixoxa i-hour into encane kumina ngoba ihistory umlando ukuthi ngifike njani la ngikhona umlando ukuthi ngafunda ngagcina kwa standard 3 yini eyangifundisa ngaze ngagcina kwa standard 3 kwenzakalani ngizalwa insizwa isuka eSwatini isebenza eMalelane lapha eKarlag lapha eGawulumoba insizwa ihlangana noma lapha basesebancane kuzalwa mina kuzalwa usesi wami kuzalwa ubhuti wami kuzalwa omunye siyalandela siyafika ku4 masihleli kule maplasini uyahamba ke ubaba ubuyela eSwatini nje uyavakasha nje enye indoda yambuza ithi wemgijini babambe kumgijini wemgijini uphi lo mfana wakho uthi uhleli emaplasini wenzani akenzi lutho akafundi uthi umahlalela buyisa lo mfana la azolusa inkomo mina ngizomkhokhelela esikolweni ngasuka njalo makabuya ubabe emaplasini le mfowethu yebo la mfana yebo baba uthi yakufuna umahlalela lefuna ulisa inkomo sengulisa inkomo zikabantu manje sas negotiatewa ngangitshelwa nje ngathi kulungile baba wangithatha ubaba ongibeka ke eSwatini ngalusa inkomo ngakhokhelelwa esikolweni. Uyafunda esikoleni ngiyafunda ulusa inkomo iholo lakho likhokhela imali yesikole iholo lami likhokhela esikoleni ekuseni sivuka siyolima emasimini manje emasimini ngihamba sengiphethe ubhaka ngihamba sengigqoke neuniform ngidonsa inkabi siyahamba siyalima ngiqeda lapho makushaya isikhathi ukuthi ngiye esikoleni ngibamba indlela ngiyagijima ngiya esikoleni awekho ama cornflakes ekseni ayikho leyo yini leyo masethe and then mangibuya ngabo 1 2 sengiphindele inkomeni ngoba uma ngihamba mina inkomo zisala naye kumele ngibuyeke bese yena uyakhululeka ke semina ngisala nezинkomo zangu ke ngenhlanhla kuNkulunkulu emuhle isikole kade ngifunda kusona sasigcina kwa standard 3 u standard 3 manje kuthiwa u form 5 u grade unibiza ngama grade manje u grade 5 kahle Makhabane akusi u form 5 u grade 5 so thina ke ngalesa sikhathi bebizwa kuthiwa u first year u second year then sekuba u standard 1 u standard 2 u standard 3 isikole sasigcina kwa standard 3 ke now uNkulunkulu njengoba uyishilo le ndaba ekuqaleni akanandaba ukuthi uzalwa ubani uvele endinini onjani usuka neplan ngawo makathi uJeremiah ngakwazi seseyihlwile uyabo ngamanye amagama uNkulunkulu wayazi. Listen to this mazethe ngalesikhathi ngisesikoleni I'm sure ingane bezilako 100 amaclass awu5 kuphela uthisha wayefundisa ayedwa esikoleni kodwa ke ekseni masifika eSCM ahambe ayoma lapha athi ngifuna ukunizwa nihlabelela but wena ucula i10 uyi1 ngithi ke mina okay ngibathe ngiyamemeza ngicabanga mazethe out of 100 funa ngimemeze besathi vala namehlo ke ngithandaze uma ebuya hlothi akangizwanga
ukuthi mangihlabelela afika shaya ngeswasi shoda kangizwa kwafika isikhathi la khona ngingamthandi uthisha kanti angazi ukuthi uthisha uNkulunkulu usebenzisa uthishela for ikusasa lami mina ngafika la uthi uthishela uyangizonda futhi wayengithanda isikole ngihlakaniphe kakhulu esikoleni kungaba ama class lawo 5 mazede ngabafunda iminyaka emithathu kuphela wa promote ngalesi sikhathi esikoleni ukuthi uma wenza kahle bowupromote so weqiswe elinye class yebo kahle wafunda waroba angafundanga onke ama class u first year no second year ngafunda unyaka wodwa then u standard 1 no standard 2 ngawafunda futhi unyaka wodwa that's ke unyaka wesibili lo umnyaka wami wesithathu u standard 3 wami ngoba sasingekho esinye i standard ngaphezulu u grade umunye ngaphezulu ngangcina ku grade 5 ngafunda ke ngafika phambili ngafika lapha ngicecheleza ngahamba ngedwa kwakose manje ngisuke la ngiyofunda ke ngiye high school ke manje uma sengiye high school ibanga lokusuka kungaba u30 kilometers okusuka ekhaya ngiye esikoleni high school manje indaba yokuthi uMakhabane usephuma ebusuku abuye ebusuku akasakwazi ukulusa inkomo waphela kanjalo esikoleni ngayibiyelele emaplasini asemalelane ngayise ubaba mesehambile saye eCarltonville eyimayini bathi kumntana kaMakhabane lo bangithatha bamfaka emsebenzini ngasebenza ke emobeni nami ngakha ama litchis nami ngakha ama orange nami yonke umsebenzi waseplasini ngangibuyisela eplasini manje ngafike ngibe supervisor eplasini ungafika uyibamba usebenza ngafike ngibambe ngisebenza isikole saphela kanjalo u standard 3 lo wahlala nawe eplazini futhi wamukela ukuthi impilo yami ila eplazini ngiyawushaya lo msebenzi kwasuka khona ke maze kube njalo ecompanyini yeyincingo mase ngifike ecompanyini yeyincingo eNasport ngifika nakhona ngifika ngicala ku construction ngiyasebenza ku construction mangisuka lapho sengiya mangifika khona ngiyasebenza khona umuntu oqala lapha eNasport ukuthi ngo standard 3 wami ngibuye ngibe i-technician ngo standard 3 wami ngayifunda la endleleni mina la ngifika khona ngifike ngibambe kubonakala angifuni ukuthi mangisebenza mangikhona abantu izinto ngingayiboni izenzekane ngiyafunda mangifika endaweni ngiyafunda mangifika kuloko ngiyafunda mangifika kuloko ngifunde company neyincingo ngagcina ngiyi-technician sengine van lami ngine assistant yami kunomuntu ongisizayo ngaphambi kwengicala into yokuhlabelela icala ngihlabelela emvuselelweni ngihlabelela ematendeni ngidlala awuyibambe lapho ke ngoba ila ngifuna siye khona ekutheni ke ufika kanjani ke manje ekutheni ungene emculweni kodwa ngaphambi kwaloko awuthi nje sidlulise namba sidayise bese siyaqhubeka sihleli bakithi noSipho Makhabane the big fish njengoba sikhuluma naye namhlanje esitshela ngohambo lakhe noNkulunkulu ngalesi sikhathi 21 minutes past 11 o'clock ake sidayise bese siyabuya lana kuthiwa i-trade and investment kwaZulu Natal ihlangene nomnyango wezokuthuthukiswa komnotho yezokuvakasha kanye nokongiwa kwemvelo kwaZulu Natal imema abamabhizinisi bonke akhahlanyezwa izikhukhula zango April kanye no May ku2022 kanye nezikhukhula ezisanda kwenzeka enyangeni kaFebruary 2023 ukuthi awafake izicelo zoxhaso kwi-TIKZN Flood Relief Business Support Fund. Imininingwane yaloku iyatholakala ku www.tikzn.co.za. Angiphinde www.tikzn.co.za. Izicelo zivuliwe kanti ziyovalwa ngomhla ka21 kuApril 2023 kunemigomo nemibandela. Sinamasiko nezilimi ezihlukahlukene kodwa into esifana ngayo sonke ukuthi sifuna ukungcwaba ngesizotha. Samisa ukhozi ku 444
sizokushayela yini kunizilalezo ezihleliwe imigomo nemibandela thina zungu Jumbo Squealy Babo Andile kamajola uzoza umoya Khumbula usuku mhla ka-8 April 2023 eMoses Mabhida Stadium eThekwini amasango avulwa ngo-1 emini thola itikiti yakho kusuka ku-R200 nje e-Concrete Tickets kwa-Web Tickets nakwa-Pick n Pay. Hlelo luthi uhambo noNkulunkulu kanti uhlelo lethu eshilo noZanele Mbokazi kusukela ngo9 kuya ku12 uyabona ke lapha ekhaya abanye bajabule kakhulu sebeqalile kusithumelela imiyalezo befuna ukubuza nanembuzo kuSipho uBig Fish Makhabane nawe ungaba yingxenye yohlelo lwethu sithumelele nje iWhatsApp ku 0716136667 0716136667 kanti wangena nalapha yana kuFacebook wethu Ukhozi FM kumbe ku-Instagram Ukhozi FM kumbuye kweyami uZanele Mbokazi ku-Facebook noma @Mbokazi Zanele ku-Instagram ukwazi ukuthi ubuze makhona umbuzo nje ufuna siwudlulise njengoba sihleli no Big Fish engaziyo ukuthi nimthanda kakhulu emakhaya asiqhubeke eMakhabane ngifuna ukwazi ke mina ukuthi ususebenzile walusa inkomo wasebenza emaplazini wasebenza as a technician usofika kanjani emculweni mangifika emculweni ngifika ngokuthi ngikhonza kwelinye ibandla mengikhonza khona emini ngophela ngangasebenzi ngakukwenye indawo kuthiwa kusePinari ePinari kwamsogwaba ngangasebenzi so emini kwakune piano accordion lapha engikhonza khona so yihlalele nje lapha manje ke omunye umfana oyidlalayo bekathi makadlala ngime la duze kwakhe ngimbheke makadlala manje namabhathini imfoko le inkostini le so ayidlala so emini ke ngiba nesikhathi ukuthi ngihambe ngoyihlalela ke mina uma ngiceda kwenza ama level ngoba ngesisikhathi maze bekufika la khona abantu umuntu athenga istand kule stand leso uthothi stand sime upside down bese afika umuntu athi ngicela Makhabane ungishayile wenzele kahle level la then ngigubhi level lapho ngangikhokhelelwa ngaleyo nto leyo and then nokugubha la ma toilet la wasemakhaya lapha ekhoneni uyayibona leyo nto ngangisebenza leyo nto leyo ke ngamanye amazwi uthi ngoba khona umlelelo osekhaya oyibukela phansi Makhabane ugubhela abantu uyabizwa kuthiwa woza njengoba usho uzongenzela indle yangasese yasekhaya leyo mgodi ngigubhela kumbe woza uzongilusela inkomo njengoba esho ngoba uhleli namhlanje uthi he uMakhabane usho ukuthi wayenza lo umsebenzi khuluma naye Makhabane ungayibukeli phansi into ezobeka isinkwa etafuleni ayibekeli phansi so ungabuki ukuthi lo khona izitandi babetshayo khona lo mfana wakaMakhabane lapho uzokwenzela kahle indawo yakho ngangispecialize ngaleyo nto leyo so emini ke uma ngabe kungekho la ngiza kugubha khona and then ngihlalele accordion le ngafika la sengicala khona manje kuyibona lento idlalwa kanjani ngase ngiyayijabulela mangiyijabulela sengiyayibona lento ukuthi ngala kunamabhathini amhlophe iyafana neorgan muslet ngiyayibona ikostile ngidlala angithi manje ikostile ngala inamabhathini nga left la amakinopo sengala inamabhathini eorgan ema keyboards ngaqala ukufunda ke manje ukudlala ikeyboard uma sengicala ukufunda ke manje ukudlala ikeyboard ngayijwayela ngaqala ukuhlabelela emishadweni emaphathi mahala ngangihlabelela nje kuma emvuselelweni ngihlabelela ila khona ligwalagwala kusese radio swazi ngaleso sikhathi la ngibona khona ngihlabelela ke kwakushoniwe khona ngihlabelela umfundisi wakhona wathi hayibo lo mfana uhlabelela kangaka lo mfana lo kanti kuze wenze kumhlola uNkulunkulu wayikhuphula lento ngoba ngangiyithanda into engasifundisa yona mazethu ukuthi ukuze uphumelele ithanda into yenzayo and futhi uzimisele ngayo
and futhi usebenze kanzima phela nje uyayibona leyo so ngayijwayela ngasijwayeza ukuthi ngiyema kuma revival ngiyohlabelela khona ebusuku emilindelweni la kushone khona ngiyohlabelela emishadweni ngihlabelela ngaze ngahlangana nomunye ubaba kufika kwami nje ecompany nezincingo ngifika ngoba omunye ubaba ungibone ngihlabelela emlindelweni kushoniwe ebusuku ekseni wangibiza sesibuye emncwabeni wathi wemfana kanti iviki eliphelile ngilele endlini mangilele endlini ngiba nephupho elafika kathathu ngiphupha ngiwela umfula so lelo phupho lelo langihlupha ukuthi ngavuka ngahamba ngathi mangihambile ngathi mangibuye ekseni ngathola indlu ishe iphelile iphupho lafika kathathu and then ngahamba ngathi mangibuye ngathola indlu ishe iphelile ngabuye ngabamba ipole nema egate wabuya umfundisi lo endlala ikostini kuyena wathi kwenze njani ngathi angazi kwenza kanani iphupho selibuye kathathu libuye kathi usuku obodwa ngiwela umfula ngiyalwa umfula nakhona ngiwela ugcwele ngiyalwa kuwela umfula mangigcina kuwela ngibizwa ikhehla ngaphesheya komfula uma ngigcina kuwela ikhehla lenyamalala uma lihamba ikhehla ngiyaphapha labuya kathathu ngavuka ngathatha isikhwama ebusuku ngahamba ngaka omunye nje umngane ngafika ngalala khona ngathi mangibuye ekseni ngathola indlu ishe iphelile angizange ke mazethi ngikonke lokhu sithathana ngihlasela ngako ngakufaka inhlizweni ngahamba ngohlabelela ebusuku emlindelweni ubaba ekseni lo umfundisi athi wena mfana uhlala kuphi inyembezi ziqhubha emehlweni ngoba iseseyintsha lento yenzeke akunakhaya lento yenzeke leviki ephelile iseseyintsha angazi ukuthi kwenzeka kanjani angibize kwenze njani ngimchazele wathi ukunikeza iID yakho ngamnikeza iID engayijika endleleni ngiyilanda uyakhumbula ubusuku ngaphuma endlini ngahamba endleleni ngakhumbula ngajika ngalanda angazi ngilandelana Jehova ezulwini usathane beka plana balalele emakhaya amazulu ayaplana then ngajika endleleni ngihamba ngalanda ialbum yezithombe sinephela sinama album yezithombe amakhulu la kanti ngifaka iID la phakathi ngayithatha izithombe zami ngahamba ngaya kamalume ngafike ngahlala khona ngalala mangibuye ekseni ishili phelile iID seyafunakala ke manje ukuhlala kwami kusenicala ukudlala ikeyboard kuvuka le nto yasesikolweni uthisha wayengishaya athi ngicula 10 ngiyi1 ngangazi mina ukuthi uNkulunkulu uyangilungisa ungilungisela likusasa lami kulo yathishela loyo ngapha iID ngilanda endleleni sengishiye qada ngicedile ukuplana so company nezincingo ngafunda yonke into mazethi mangiyenza ngiyayenzisisa iqala lapho ke ukuhlabelela mina ngaqala lapho ngabo 1986 ngiyakhumbula nje cassette lami lokuqala la ngo88 cassette lami lokuqala lathini lokuqala lathi thuma umlilo ongcwele thuma umlilo ongcwele lengoma lethi siyakungusa Nkosi yethu ialbum yami yesibili ethi Jesu lo uJesu namandla yangena ke Swatini leyo ngoma yangena bayithanda iyona ngoma eyangiveza iyeke intokozo ialbum yesithathu yila sikwazi khona ke abaningi lani ningazi khona yeke intokozo yekhona ekhaya awusizohamba nomhlobo wethu wosohlabelela haleluya situphakeme Nkosi naleyo ngoma mazethi yayingekho kwilist engiyihlabela ngaleso sikhathi ngiyakhumbula leyo ndaba ikhumbi yafa endleleni siyo recorder yafa lekhumbi lebesihamba ngayo sahlala sengihlele ematsheni basalungisa ikhumbi inyembezi zehle emehlweni cabanga ngiyo record excitement injabulo yayikhona kwafika lamagama oyeka intokozo eyoba khona ekhaya ingaphakathi kuwena lento yokubhala eka kwamanje okwesikhashana kodwa yeka intokozo eyoba khona ekhaya kungako mase sifika siyo recorder leya ngoma eyafika ngihlele ematsheni ngizwa ubuhlungu
ngoba ngiyo yaba hit yangifaka emhlabeni wonke. Yakufaka emhlabeni wonke ngoba iyona ngoma lena engicabanga ukuthi iyavula iminyango eminingi ngoba noma ungathini kodwa sina sithi yeke intokozo. Bonke lapho uvuka umphefumulo wami abo over and over abo ngohamba nami. Wasuqala ukusebenza namanye amaqembu esikubone kuwona Mazethi ngivamise ukuthi uma ubheka South Africa ngi-artist eyakwazi ukudevelopa abanye abaculi kundlula abanye abantu. Phinda Makhabane. Ngumculi owakwazi ukusiza ukuyodiscover abanye abaculi. Uma ngathi ngiyabala ungizwile namhlanje ngikuphe ngikubolekile ibonke engibizwa ngalo ngathi umbelethisi wamaphupho ngoba ngikubonile ubelethisi abaningi babale Makhabane. Uyabona uma ngicala kule ndima ngicala ngoshongweni khuphuka ushonge ngikhumbula kufika naye la yokhozini manje ushonge unalesitele zokuthi makaqula yabona manje ye mama tata ye mama tata manje bakufika la kusenodele ubaba umove mophalala ose umphefumulo wakho lale ngokuthula umove athi we Makhabane lo muntu okuyaqhuna ngathi uthula izingane ye mama Embakashongwe kanti ushongwe lo omtholile wamvundulula namhlanje unyakazisa kwasani ungenile nje Africa avumila amazulu nale khona lengiyithanda kakhulu ethi ukuba inkosi umoya oyingcwele ayinemanga ngakithi ngabe saphelela la umsebenzi wezandla zakhe asebenza kanjalo kwaba incandweni Christ ambassadors Adam ukuphi Adam yakho from kusuka kwincandweni ke zabuya kwabo ko France Dlamini okhuzizono France Dlamini nomculo omningi ocule emabandleni amaningi abantu abazina nokuthi why kakhulu and then kwabuya lapho kwafika ohleni wemhlaba kwafika othobekile the late Israel Mosekla oTshepiso Motaungwe the late Malibonge Gqwabe aboveliswa Skay Pastor Nqanda basuka kulezandla lezo uma ubuka abantu engihlabelele kanye nabo the late Vuyo Mokwena ikhoba collaboration lengwendile nabo Jabu Hlongwane Joya Celebration abo kollega nesalukazi nje esodwa ngihlabelile naso ugogo uRebecca ngicela ngibatshela abantu ukuthi kusela amakhehla amabili nesalukade esodwa kule industry uyabona bengifuna ukumthethisa ngekukhuza uyaza ukhuzekile umngani wami uRips and Rips obehlonishwa izolo ngangikhona lapha nje ukuthi ubukhona mina ngihlonekile ngenxa yokuthi bekufanele ngibambe isikhathi namhlanje kodwa siyabonga ukuthi benikade nikhona Makhabane abantu abangaka osebenze nabo awugcinanga lapho usaqhubeka kade sibona impumalanga praise entsha eMasquire yasempumalanga awuqedile usaqhubeka mazethi into engayifunda ngahlala phansi ngabheka eAfrica ukuthi sine competition nala kungadingeka ukuthi sibe competition khona kunomona nala kungafanelanga kube nomona khona kungako esikhathini esiningi singama Africa siyazondana kunomona siyabulalana zimbili zintathu izinto mazethi ezangisiza kakhulu empilweni ngicela ukusiza umlaleli ekhaya kunamavesi ambalwa kodwa nje angizobala amavesi nje khona amavesi athi uma nithanina sono niyayikhohlisa iqiniso alikho kini baningi abantu abasiza kanjani baningi abantu abaphenduka namhlanje bamkhetha uNkulunkulu bahluleke kusasa bahleka abanye abantu uyayibona leyo nto kunevesi lithi uma nithi aninazono niyayikhohlisa iqiniso alikho kini sekhona ivesi mazethi abafana abathathu bemile phambi kwaNebukadnezar uyababuza ukuthi wena nabafana nenze ngamabomu yini ukuthi ningakhonza isithombe ngisibekile na bathi abafana anginankinga na wonke amagama abawakhuluma kodwa khona le line Nkosi Nebukadnezar thina
asidingi ukuyiphendula lento osibuza yona. Hayi ngoba bengenawo impendulo, hayi ngoba bengazi bazothini, bakhetha ukungaphendula ngoba khona izimpi mlaleli oyiluza ngoba uzame ukuzilwa, sekhona izimpi oyiwina ngoba ungazamanga ukuzilwa. So ububa careful ukuthi uphendula kuphi awuphenduli kuphi. Ushuthi Makhabane ngoba zikunethile ziningi izimpi sizibonile zakushaya zakunetha kwathiwa kuphelile ngoMakhabane sawabona ama headlines amaphepha abhala futhi ke okunye nina bengakabile sisikhathi sekuseku social media besabona amaphepha ebhalile asho bafunga abantu kuthiwa hayi kuphelile ngeke azavukela uMakhabane ivuke imakwabo iphakamise uJesu ngokuzayo kuphinde futhi kwenzeke okunye aphinde avuka uMakhabane sabona nengozi Makhabane khona ilange savuswa ngalo kwathiwa impela hayi Makhabane uhambile ngikhumbula kahle savusa salila sathi kwenzekeni ingozi eyimbi cishe nazo zonke Makhabane kodwa uNkulunkulu wakuphilisa ngoba uNkulunkulu esanecebo ngakho kunengoma esayenza ngo2010 iaccident yenzeka 2014 ingoma esayenza ngo2010 ethi Ebeneza Nkosi ethi ezandleni zakho ngiyobeka umoya wami thatha uxobo lwami Ebeneza Nkosi uhambe nami kwaze kwabala. Sekhona ingoma ethi he brought me this far not to leave me, the devil is a liar. Uma wahlanganisa leyo ngoma leyo album leyo ungacabanga ukuthi le album yenzeka after iaccident yami, kanti leyo message yalezi ngoma yenzeka ngaphambi kwengozi. Ngamanye amagama angawakhuluma 2010 azoqala ukusebenza ngo2014 kuaccident yami, the devil is a liar and Ebeneza Nkosi uhambe nami kwaze kwabala. Kusakuningi ngisakufuna eMakhabane ukuthi abalaleli uzwe ukuthi uthini, kodwa ake simnike ithuba umlaleli ngoba bayabhala basithumelela ama voice note, amanye bayaphawula ku Facebook Ukhozi FM, abanye basithumelela ama voice note bengishilo ngathi inombolo ithi 071613 Big Fish. Siyabonga kakhulu silethele uBhiliyo ndoda kaNkulunkulu kudala sayithanda siyiningizimu Afrika. Ngimkhumbula kudala athi yeke intokozo ikhona ekhaya izohamba nomhlobo wethu sohlabelela haleluya sithuphakeme Nkosi yethu. Hayi Nkosi yami ziningi nje ziningi angeke yena ngeke sishiye noma sidelelwa. Hayi Nkosi yami siyabonga kakhulu. Sabona mazedzets ngibingelele nobaba Makhabane awukwazi kwayintokozo ukulalela uhambo lwalenqalabutho Makhabane. Engikuthanda kuyo kakhulu nje ukuthi yakuveza ukuthi yelusa futhi ke kuyabonakala ngendlela eqhashambula ngayo lapha stage ukuthi hayi insizwa yayiqwala indaba. Cha kuyintokozo kakhulu nje ngiphakamisa ukubonga mama ukhambule. Mina ngosembiswa mbatha ngasedumbu phuzane kodwa ngila eNewcastle Evers la Kathole ngumzukulu kaThilo mlapha emahloni emkhambeni nambatheni. Kanti mawami wala #eshayo unomathemba mkhanazi ngilike noma ngosipho Makhambozini ngaze ngajabula ukuzwa uhambo likaBaba uBig Fish uSipho Makhabane. Sibonge nje aqhubeke njalo wokholo. Ngibingelele ukhosini mama Malinga lo Evers kuhle eNewcastle. Ngibingelele nakuwe Zanele Mbokazi, siyakuthanda kakhulu kade sakugcina. Uyasibusisa nawe ivoice yakho nje iyasibusisa kakhulu. uSipho Makhabane uyangibusisa lo baba. Ngithanda kakhulu le ngoma yakhe Ebeneza. Usigcine kwaze kwabala. Hayi siyamthanda kakhulu. uNkulunkulu asigcinele yena siyabonga. Hayi khuluma. Okay ma. Ozela siyawulandela. Mina bengicela ukuthi ekhaya esemakhaya ke uhambe intsha esencane enamakhono ebukela kuwena esazothanda najabula nje masihambele nje indawo ezisini. Yabonga ukhuluma noGcini.
inselelo Makhabane, inselelo Big Fish, bathi abantu bayakuthanda kakhulu, bathi bayazi ukuthi uhlonishiwe. Ngiyazi nje wakho bathi senze ngiyazi ukuthi uke wayithola ne-lifetime award laphayana kuma-crown. Ngiyazi ukuthi nasempumalanga ngiye ngibone ukuthi bakuphakamisa kanjani njengomuntu wendawo owenze kahle. Kodwa uthi-ke ubhuti phuma phela uye endaweni zasemakhaya ngoba wena uyayazi kangcono indawo nempilo yasemakhaya. Usitshelile ngokwelusa kwakho, usitshelile ngokuphulela emakhaya, uyazi ukuthi amathuba amaningi awafiki kalula emakhaya. Ngitshele umlaleli ukuthi uyayamukela ilenselelo. Ngiyayamukela kakhulu inselelo. Ngiyakhumbula siswami ngalesikhathi 2010 uma ngenza uEbenezer ngathi ngifuna ukuqonda ngqo yokugcina le album, ngifuna ukuqonda ngqo ukuyosiza abanye abaningi ngoba mina sengayibona lento ukuthi lento yomona necompetition ayikazi siza umuntu ngcono ngiqonde ngqo ukuyosiza abantu. So ngiyabasiza abantu, ngisazohamba ngiye emakhaya. Kungako nje lekhaya kithi eMpumalanga kunama studios engiwakhayo emakhaya kha enkomazi emakhaya eMpumalanga enkomazi. Ngibona ithombe zalama studios ngayibuza ukuthi sise Hollywood yini. Ngibona ithombe ngathi hayi bo aniyithathanga nidownloadanga njena ku Facebook mhlambe khona la niyithole khona ukuthi Mazethi uma ngabe uthole ithuba lokwenza into yenzisise. Uma ngabe ngidiscover ama-artist la eMzansi ngadiscover ama-artist ngenzisisa. Ungabona ama-artist abawathandayo namhlanje amaningi aphuma kulezandla leza standard 3. Uyazi Makhabane, singakusho wonke ama-artist owatholile njengoba ukhulumile ngoncandweni wabala oshongwe nokhuphuka wabala othobekile wabala. Kodwa umzuzu wethula uhlengiwe angeke ngukhohle. Ngicabanga ukuthi abaningi baqale lapho ukucabanga ukuthi uMakhabane uvundulula abaculi ngoba kwanyakaza iSouth Africa. Ngikhumbula ngifika nale album the rock. Hayi Makhabane. And then manje mangifika kuma record company baba ngayizwa lento bathi yini yona le yabo. Hayi ngayithulela. Kwenzeka exactly nakushonge. Mangifika noshonge. Yini lento? Uyakhuluma nje lo muntu. Lo muntu exoxela nje ungathi uthulisa ingane. Noma ngifika nohlengiwe ke mangifika kuma record company. Ngithi guys, ngicela sibheke lento. Into yenza ukuthi ke ngithathe isinyathelo sokuthi ake ngisukume ngenze. Uyabona? Ngangilethi ngayenziswa ukuthi ama record company wayengayizwa lento yegospel yethu. Uyabona? Ngasukuma ke ukuthi ngizenzeleke ngase ngenza icompany ke Big Fish Music. Ilento leyo ke eyenza ukuthi ngidiscover nama artists. Ngikhumbula uhlengiwe mangihlangana nohlengiwe. Sihlangana ongoye e-university. Sihlangana lapha then sihamba nephomula gospel wenkolo. Wayesebenza uthisha esikhaweni. Wafika isikhathi masenza i-Rock of Ages. Manje ukusuka i-distance ucafuna namatekisi ngafike ngathi ehlengs awuyekele lento yenza la sihambe siyobona ukuthi uNkulunkulu sibeka wayeka leyo risk le yabona leyo nto leyo. Ngikhumbula uhlengiwe nifika naye eKruger National Park engakaziwa umuntu. Gospel gold. Engaziwa umuntu sasiqala sonke kwakunomcimbi omkhulu ka-SABC1 siqala ukuzwa. Ngikhumbula ukuthi kwagijima kwasani kuthiwa kahleni uvelaphi lo muntu yini le. Futhi ke indlela engamfaka ngayo kwi-industry uhlengiwe wayenebhadi ngoba ngangihamba naye mina. Uma ngiyohlabelela ngikhumbula ngifika e-FNB ani FNB noma FNB stadium safika lapho uhlanganiswe nje ama-artist lapho ngacula lapho kuna the late Deborah and then yahleli lapha alinde kuyongena wafika lapho uhlela benithi futhi ngicule mangiceda and then bese sengiyamshiya uthi uzazibonela naye manje mhlenge yamazi mayecula uvela imele nje. Kodwa kunyakazinto kumuntu. Avela nje phosi voice manje the late Deborah bakhetha baba ubani lo. Makhabane angikwazi ukuthi ngidedele ungazange uzukhulume nabaculi begospel nabaculi bokholo ngoba ngalesi sikhathi wonke umuntu uyafisa ukuba umculi baningi bakhona
Kunazo sinazo neyinkinga ezikhona kwi-industry eziningi ezikhona kukhona abanethalente kukhona abagcotshiwe kukhona kuningi okwenzekayo kodwa ukuthi umculo ukhule uye phambili kulesi sikhathi esikusona baneyinselelo eziningi angikwazi ukuthi ngikudedele ungazange uzukhulume nabo ushiye izwi lakho uyale uguide ngendlela ongenza ngayo engakusho ukuthi nje ngoba ama record company manje abantu ama artists afikayo bafika akusekho into yama CDs bafika kunabo social media sebakwazi ukudayisa music kwabo online into engabasiza ngayo ukuthi umuntu akabe uyena angabi icopy yomunye umuntu into yokuqala leyo ngoba igcina lento yenu ifana yonke nimase ifana abalaleli manje abasazi bathenga yipi manje ubani locula lengoma omunye acabanga ukuthi omunye acabanga ukuthi omunye akabe umuntu original abe uyena number 1 number 2 zihloniphe wena uhloniphe nabantu number 3 ungawabalekela amaphutha ozowenza ungawasabi empilweni siphila sifunda ngokwenza amaphutha ithi mase ufundile iphutha lakho ube usuyalungisa iphutha lakho ungabanaki ke abantu abathatha izipikili bakubethele ngoba wenza iphutha wena ezif bona abenza amaphutha ungabanaki labo bantu lungisa iphutha lakho yebo kungabo ngiyakule verse lithi uma uNkulunkulu uthi uma sithi asinazono siyayikhohlisa thina iqiniso alikho kithi lithi ke le verse kepha ulungile yena ukusthethelela uma sizivuma kuye uma uvuma izono zakho phambi kwaJehova miyeke umuntu uzohlala ekubethela njalo impilo yomuntu leyo yikwe Africa yethu kunje yikwe South Africa kunje ngoba kune competition siyabethelana senzelana phansi siyamonelana kungako nje kunje uma singayekela icompetition ma Africa siye ku compete siyama artist asizaneni uma ngabe uthina a record mina nje ivoice yami uzoza kunomaye konke lama artists akhona la ngoba ivoice le unique lento kaBakhabane yabona ikhona nje isingile yami ethi uJesu uthi usekhona wena ngibize ngegama olami ngisekhona mina ngizophendula angaze ngiphupha ingoma solo ngazalwa into yokuqala ingoma yokuqala yintsha le ngoma yintsha le izophuma nje bo next week isingile nje ithi uJesu uthi ngisekhona wena ngibize ngegama lami ngizophendula icule Makhabane sizwe uJesu uthi ngisekhona wena ngibize ngegama lami ngisekhona mina ngizophendula uthi uJesu uzophendula bese ngiyagcizelela ngithi wena mbize ungayekeli ukumbiza yasho kanjalo impumputhu yangahlali bathi thula ngobe ubona bayabona mina angibona yamemeza kakhulu wena qhubeka ngathi South Africa masimbize uJesu uthi usekhona ye uzophendula lo wasemandulo usawuyena namhlanje whether you like it or uzophendula uyaphendula simbonile uthi uJobe ngangizwile ngawe kodwa sengikubonile ke siyalisonga uhlelo lethu noSipho Makhabane istudio sikhona esisha kukhona nesingle entsha ezayo sikuthola lapho uma ngabe sekufuna Makhabane kuno iFacebook yami ithi Sipho Big Fish Makhabane Sipho Big Fish Makhabane kanti noSipho Makhabane uyakwazi ukutholakala kuye uyatholakala khona ngicela kusho nje amazwi okugcina ngicela ukukhuluma nabantu abasha ukuthi ningazibulali uma nenze amaphutha ngisakuzibulala nabantu abadala nje uma wenze iphutha ungazibulali ngoba akekho umuntu oclean akekho umuntu ongcwele uma wenza iphutha ungazibulali vuma uthi wenza iphutha
uvale le chapter leyo ungazibulali mawenza iphutha. Kuningi okuzovela phambi kwakho, kuningi okwavela ngakithi. Sinamanxeba sihamba nawo, futhi ungahlala entweni ekulimazile uzofa usemncane. Avumi. Makhabane, siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe, kodwa ke lencwadi ayiphume manje. Engizoyibhala The journey uhambo lukaMakhabane bakithi luzofundisa lukhulise abantu abaningi. Siyabonga kakhulu Big Fish, siyabonga uNkulunkulu asikhulisele wena, akubusise kwande kuye phambili, uqhubeke ubavundulule nabanye. Ayike nginibingelele bazalwane kuzo zonke iy'ndawo la kuhambe kwafinyelela khona lo mbukiso, lapho khona besibona ubaba uSipho Makhabane oyiqhawe noma oyilegend, umculi wokholo omdala ogubhulile abaculi abaningi eNingizimu Afrika bokholo. Naye abuye abe umculi oney'ndondondondondondo ey'ningi, ohlonishwa kakhulu nje nasemazweni aphesheya ngomculo wakhe ohlabahlosile. Ubuye abe usomabhizinisi njengoba sazi ukuthi une-Big Fish Music ekhiqiza abaculi abaningi. So lapho bekhuluma noMama Zanele Mbokazi Ukhozi FM, lapho ohlelweni labo uhambo, ekhuluma ngohambo lakho ukuthi wenzakaleni, wakhula kanjani, khulela kuphi, ungene kanjani emculweni, wenzeni, izinto ezimehlakalele. Le ngxoxo le eshiya abantu abaningi bemangela ukuthi hawu, ubaba uSipho Makhabane unohambo olude kangaka ukusuka emakhaya ukhule ucothoza impilo izibike la ekubeke khona, nokushiya abantu abaningi bekhuthazekile ngohambo lwakhe. Futhi mina nawe asihlangane ku-comment section sive uvo lwakho ukuthi uthini-ke ngalolu daba. Engabe kukhona yini okufundile kulolu daba, noma nje usamangele nawe ukuthi hawu, iqhawe madoda. Asihlangane ku-comment section-ke, ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare, kwenzele nabanye bezokhuthazeka. Siyabonga.